So uyangifebela vele? Ayibo, ayibo, ini? Ngiphendule man, dash it on. Ayibo, wena ubulindeni ungafebi? Ngoba phela saqala ukujola kanye kanye. Bengithi ngizama ukuba loyal la kuwena, kanti wena wenza so. Ayike, uyithandela phela ukuba loyal. Ya, nesini uyakwazi ukuphula umuntu inhliziyo, sham. At least nami ngiyi-something. I'm a heartbreaker. Sine, why wenza so? Ikwenzeni kanti? No, yazi ukuthini? Ngcono seke ngoba ngathi ngiyakuhluba. Uchaza ukuthini manje? Ngithi phuma kimi, ungikhiphe nasenhliziyweni yakho, uyeke ukuyizwisa ubuhlungu. But ngeke ngikwazi ukukukhipha enhliziyweni yami, uyakwazi nawe lokho. It's fine, ngizoyiphumela mina. Angithi uyabona ke, yazi mina siningi ngangena nasemanzini abelayo for wena. Awu, sewuyi-tea manje wena. Angisho lokho mina. Uchaza ukuthini kanti? Ngoba phela mina ngazi ukuthi i-tea bag ingena emanzini abilayo. Ngidinga ispace, uyangixina manje. Ngimi la, la, la. Yabo la? Ya, lapho-ke. Ah nama udinga ispace ngingakunika phela mina ngekhadi nginawo mina. No, musukuzenza isilima. Ngisho ukuthi wena ungibangela ukushisa. Ngifuna ispace. Kanti ispace sani lesokhuluma ngaso? Space sango-December, but uDecember manje sibhiza amahliphihliphi, hliphiza yonke into. Amahliphihliphi futhi lawo. Yonke into. Ish, yazi ngunyiwe. Sefuna nje ukuthi ukuyobuvoxa kancane. Uzokubona, nkabi yami. Awuzwa ke, suka. Sine, why uthanda ukungihlaza phambi kwabantu vele? Ayibo, ubona abantu nala? Obani laba? Baphi? Obani laba bantu? Obani laba bantu? Abe obani laba bantu? Obani laba bantu? Awufuni iBulgaria. Uthi short nyana. Hayi, angifuni. Ayike, bye bye ke.